nginenkinga yokuthanda umastand wami engihlala kwakhe engirenta kuye mara. Yebo mfethu. And lento sekunesikhathi yenzeka manje usethanda bamdadlana mina kunzima ukuthi ngimtshele kodwa ngithi angcono ngize la kuwena Vuma ngibize naye mhlambe ngathini uzokhona uyiunderstand angihloniphe nami ngoba ngimlethela kuwena. Yebo kodwa yena usemdala kumina umastand wami ngirenta kuyena yebo. Ngabe mhlambe unazi ingane unayo indoda mhlambe? Akanayo indoda. Awukwazi umtshele yena. Angikaze ngimtshele kodwa izenzo ngizama ukumbonisa ukuthi khona into engize ngizwayo kumina. Mhlawumbe angaze ngamtshela. Mhlambe yini okuyenze kuzabona uzama ukumkhombisa umastand ukuthi uyamthanda? Ngizame nokumthengela udrink nangaba nginayo imali ayibona into leyo kube nemali engeke ngimnike yona nje engacelanga lutho. Mina ngihlala eMthwalume. Ngabe uyamazi ubhuti? Nangu bafa ukhulume nje mfethu ukhuluma nje caca. Since ngahlala kwakho mama lento iyakhela seze inkulu. Yini le yakhelayo bafa ukhuluma inkulumo straight mama ngiyakuzonda mama. Uthando. Ngizwe ngizwa. Ngiyakthanda mama. Kahle. Uyangithanda? Yebo. Kanjani? Kahle mama into esenhlizweni naye. Uyakhumbula mama ngalokho ngangize ngafika no ice cream ukushisa ngathengela ice cream lo we okuthulitha ngaze ngaphenga namakhekhe nako kunye ngikubeke naphezulu kwefridge ingoba kahle akuyinhloso ukubonisa ukuthi khona something ekhona mina enhlizweni. Hayi kuyakhoza impela kakhulu. Ngiyawazi uyawuthanda lo wevanilla ingangathenga lo wevanilla. Ngibingelele mbukelo weVuma film lokhuluma uVuma nalilekwa mhlabeni ngana usulu mathatha lephansi manguthiwa kakho balundibuye egcini kodwa ke asikho lapho silala sikhona. Bhuti wami ngibingelele kakhulu ngakulandisa umbukeli ukuthi yini esibeka la njengamanje yini ekulethe la. Yebo bhuti wami. Into engilethela ngikuthokozani njena. Hlala nje kahle bafu hlala urelax. Nginenkinga yokuthanda umastand wami engihlala kwakhe engirenta kuye mara. Yebo mfethu. And lento sekunesikhathi yenzeka manje usethanda bamdadlana mina kunzima ukuthi ngimtshele kodwa ngithi angcono ngize la kuwena Vuma ngibize naye mhlambe ngathini uzokhona uyiunderstand angihloniphe nami ngoba ngimlethela kuwena. Yebo kodwa yena usemdala kumina umastand wami ngirenta kuyena yebo. Yebo. Ngabe unesikhathi singana norenta kumastand? Sengineminyaka ngihlala kwakhe sesiyazana sijwayelene njena Ngabe mhlambe unazi ingane unayo indoda mhlambe? Akanayo indoda ingane anazo ezincane. Yebo. Ngabe wena mhlambe akekho umuntu ohlekisana naye mhlambe noma uyaba? Mina nginayo umuntu straight kodwa ngingibambe nje nginabantu engingibabambe ngibayeke yebo. So uthini bafo kahle uthi uthanda bani? Uthanda bani awuphindele umbukeli mhlambe yimina okuzwa kabi. Yebo ngithanda umastand wami lo engihlala kwakhe engirenta kuye. Awukwazi umtshele yena. Angikaze ngimtshele kodwa izenzo ngizama ukumbonisa ukuthi khona into engize ngizwayo kumina. Mhlawumbe angaze ngamtshela. Mhlambe yini okuyenze kuzabona uzama ukumkhombisa umastand ukuthi uyamthanda? Ngizame nokumthengela udrink nangaba nginayo imali ayibona into leyo kube nemali engeke ngimnike yona nje engacelanga lutho yabo ngoba ngizama ukuthi abone uba ngiyamthanda mhlawumbe. Yebo. South Africa niyabona ubhuti la uthi uthanda umastand so akaze amtshele kahle into ethi uyamsaba ne. Yebo. Ake nimvumele my team umama esondele sibone ukuthi bafu uzokwazi yini ukukhuluma umtshele ukuthi uyamthanda na. Ngeke uzube nenkinga. Hayi ngeke ngize ngibe nenkinga ngoba yimina engimbizile ngathi size la kuVuma ngoba ngifuna ukumtshela yona lento ngifuna ukumtshela yona. Yebo. Yebo into isenhlizweni kahle. Yebo. Esasondela nje umama ngabe yini like nje okay nje uyicabange ngayo. Kuningi engicabanga ngayo bafo ngoba sengeke ngithi nangihleli ngimbuka ngibone ngathi umuntu esingaya kude naye ngempilo. Yebo umuntu oright. Yebo. Uyaphila mama? Ngiyaphila bhuti wena njani? Siyaphila mama. Okay hayi ngiphila. Yeah. Umama ngamhlala endaweni yakho? Mina ngihlala eMthwalume. Ngabe uyamazi ubhuti? Ubhuti ngiyamazi. Umazi kanjani mhlawumbe umakhelwane wakho? Hayi uqashe lapha kwami ngomastand wakhe. Ngabe mhlambe
ufuna izindlu zakhe ayivuza indlu yakhe angithi hayi lutho ngabe ngiqamba amanga naye ufakazi wami. bafu ngakutshela umama mhlambe awazi umphathe kabi Hayi lutho angazi ngimphathe kabi kodwa Unjani? mangala mangimbona la. unjani umoya wakhe Hayi umfana o-right yena, umfana ohloniphayo nje o-right ngoba ngisho igcekela lapha ekhaya nje uyena olaziyo uma lingcolile. Ngibone ngaye nje segunde ngisho utshani yabo nje umfana o-right nje okhuthele. Akanginiki inkinga. bafu ngakutshela umama umbingelele uchaza ukuthi yini ekulethe la mhlawumbe usuyasuka kwakhe nomphelelo umsebenzi ufuna ukuhlala mahalo ngamhlalisa mahalo maphelelo umsebenzi Hayi lutho angeke ngikwazi ukumhlalisa wanami le mali iyona mali engiyiphilisa ngayo njengoba nomnyeni wami esashona nje iyona mali esiyisiphilisa ngayo nezingane bo sikwazi ukubeka ibhodi isingo etafuleni. unengane engaka Ningane ezintathu. zingakanani mhlawumbe zilingana naye noma zingaphezulu kwakhe noma zingaphansi kwakhe Hayi ukhona oyedwa ngicabanga ukuthi ulingana naye mase kuba abancane kababili lo munye una 13 lo munye una 7. Yebo. Ew bafu ngakutshela umama ukuthi yini ekuletha la namhlanje yini favor ngamhlawumbe khona into ofuna ukuyicela umtshele namhlanje namhlanje yebo bafo into engibizele yona abandama wami la ukuzokuchazela indlela engiyifila ngayo Ngizoke ngizwe. Nginothando mama kodwa ngiyazi seside lesikhathi sihleli nawe angicamanga ngiyazi awucamanga mhlawumbe lonto ingavela kimi kodwa ke ngoba seyize yafika enhlizweni ngithi angcono ngizochaza kuwena nawe uyizwa mhlawumbe izokuphatha kanjani. uthi nano nothando nangi bafa ukhulume nje mfethu khuluma nje caca since ngahlala kwakho mama lento iyakhela seyize inkulu yini le yakhelayo bafa ukhuluma inkulumo straight mama ngiyakuzonda mama uthando Ngizoke ngizwe. ngiyakthanda kahle Uyangithanda? yeah Kanjani? kahle mama into esenhlizweni yena evukile Jesu. Eva isikhathi side kangaka kade wafika lapha ekhaya. Lonto iqale nini? Kusuzufika esigabeni sokuzungilethela kuma CV uzongitshela ngithanda. ngiyasho nje ukuthi mama lento ngifike ngingawukhenya vuma ingekho kodwa nginele kuhlala nawe sengijwayele seyakhela lento yazi yabakho ngoba ngumuntu ohlaze ekufika kuwena ngikubona noma ngifikile lapha kuwena ngilethe imali yakho ngiyengibona uba unakile wena kodwa kumina hey kunali ayenze lo ngikuzwayo. Awu emva isikhathi sidaka sekuhlala nazi mina sekuthathiwe ngane la ekhaya kanti sizobe usukugunda utshani nje ulokhuza la ekhaya yonke izinto enenkinga uyifixe kanti wena uyazi usuku semqondweni. yebo mama Aze ngasho amake yazi yena usibusisa ngathi nje ngempela umntanami ngoba phela ulingana naye mangaseze lento uzoyikhuluma la ungidesela ku CV uzokhuluma into kanje. yebo mama ngiyakuvuma lokho Awuboni ngazi leyo nto izongihlisa isithunzi enganeni yami ngoba phela usibusisa umfana naye ngicishe nilingane naye angathi nje masizwe lamanyalo wakhuluma la ungidesela wona la ku CV ngoba ngiyathemba kumanje nawo lo uyabukela la ekhona. yebo kodwa ke ngoba ke lento phela into ezenzakalelayo uthando alisayisami ngama age ukuthi mhlawumbe umdala wena mina ngingakanani Kanti emhlabeni sekwabanjani ngempela? sekuthando kahle seyama Uthando ontanga yakho baphi ngempela? Uzozifikela uthando kumina ngoma stand wakho mina ngithatha komfana wala ekhaya phela nje ubulingana noSibusiso. Ngithatha sokwengane la ekhaya mina. Bengayitshesi ngiyila ngazi mina ukungithatha. ungabe nangaki bafa iminyaka una 48 phela mama unanga iminyaka Mina ngino 50. Awu umshana ngo2 years kodwa Hayi noma kunjalo nje kodwa mina ngimthatha komfana wala ekhaya nje obile elukhuza. Noko sisuyile inhlobo le ngakhulu mina ngeke ngithatha ukuthi ungangoSibusiso uSibusiso wami phela vele bacishe balingane naye kodwa nje angiyiboni mina ngisomathandweni naye ngathi ngimthatha kwengane lapha ekhaya noma bemdala ke naye sisuyile inhlobo lakhiwe kahle kodwa nje angiyiboni nje ngisemathandweni naye njengoba nasendaweni kumuntu ohlonishwayo ngumastand bona bangathi nje laba abanye ahlala nabo egcekeni hey ngithusa nje ngempela lento ayikhulumayo. yebo ngiyangithusa nje kakhulu ngibizele la kuvuma mama ngathi ngcono ngizokuxoxa ngizoyikhuluma kahle la ku-TV lento mhlawumbe nawe uzongathini ngiyona ndlela engizama ukukuhlonipha ngayo ngingavele ngigxumeke ngikutshele nje hayi ngathi uhambe wrong kakhulu mhlawumbe nawe uhambe wrong nje uzoyibona lento angiyizwe sisakahle lento eshoyo mina mama mhlawumbe kahle nje ngehlisa isithunzi nje kahle lapha kwami
Mhlawumbe mama wena bungakazibona indoda kubhuti. Lutho nje ngingakaze ngibone indoda mina bengitshela nje ungangusibusiso nje ngoba ngibona indlela naye yakhiwe kahle inenhlobo lengakhuli kodwa nje hayi lento ayikhuluma kani uyangithusa nje ngiyachokheka nje kusangakhuluma igama lomathanda kumina engihlonipha kangaka nomfana wenza yonke into angayenzi lapha ingane bonke abantu abaqashe lapha nje akatshelwa ngomsebenzi ngisho ama-toilet udoti mekuzolanga lo doti uyena okhipha udoti abalokhozi bengazi kathi lento azenzayo uzenzela emqondweni ukuthi kanti uyangifuna. Uyakhumbula mama ngalokho ngangize ngafika no-ice cream ukushisa ngathengela u-ice cream lo okuthulitha ngaze ngaphenga namakhekhe nako kunye ngikubeke naphezu kwefridge ingoba kahle kahle akuyinhloso ukubonisa ukuthi khona something ekhona mina enhlizweni. Hayi kuyakhoza impela kakhulu. Ngiyawazi uyawuthanda lo wevanilla ingangathenga lo wevanilla. Hayi cha phela esithi khona inkinga onayo. Hayi kuyagula lokho. Yazi lokho kufike ukuncanyana la. Wethokozana. Wena nje ubuhlezi ungenisa amantombazana upheka uthulula la phambi kwami. Namhlanje wena usufuna ukuzodiliza mina idilozi. Wena uma usenkingeni labantombazana esexakile ubuzo ufuna isolution la kumina. Namhlanje usuzongitshela ukuthi mina fanele ngithandane nawe. Na imhlola yambo. Kufike okuncane lokho kukuzacile kokuncanyana komzimba. Namhlanje sekuyibonise ukuthi bengangami mama. Hawe ngangawe impela mfana futhi wena ungcono kabi. Wena ungcono ka 100%. Bekukuncanyana kuzacile kokuncanyana. Namhlanje sekuzobona ukuthi mina sefile ngigumula idilozi ngilale nakho. Amantombazane la belala nawo seshonephi ngoba phela wena ubupheka uthulula la wena ubuwaziwa njona la. Abantu abahlala egcikini wami ukuthi nje wena nje amantombazane nje bungadlulwa isigidi. Niseke kabi lena bafana abancane yazi niseke kakhulu nitshetse niseke kakhulu. Mama muthi umfana omncane usewuna 48 wena una 50. Hayi kodwa noma kunjalo njoba ngisho ukuthi ufike njoba ngitshetse ngibona njoba esesho mase iminyaka yakhe u48 mina beyitshetse ingane ihlaza ngoba lento ifika izacile incanyana lento ngiphakela ukudla lento le ibidla nomfana wami lo Sibusiso ngobaphakela bobabili kuncanyana njobe sezongikhulumela lamanyala manje ngitshela ukuthi mina sengafanele ngilale naye mina amantombazana akho washonisephi amantombazana abilana naye wana ke sefuna ungakhokha imali yerent manje sefuna ukwenza amaqhinga azenze ngasimanje uyangithanda kanti khona umqondo aseze ngawo kade ngambona lo mfana vele. Hayi kodwa mama nesisho siyasho nje nasithi ingube endala ilala abantwana ilala abantwana kanjani ilala abantwana kanjani usibiso nangathini masezelo amanyalo wakhulumayo angathini lo ice cream awuthengile kanti awuthekela kona ukuthi wawufuna vele ukuthi mina ngiyolala nawe emva ukubona ubupheka uthulula phambi kwami wena mama akakuchaza yini mombo. Hayi akangichazi ihlobo mina akangichazi ihlobo ngikwazi ukusuka kwakhe nokuhlala imkhuba yakhe abeyenza la ishintsha amantombazane mhlawumbe inkinga imkhuba yakhe abeyenza imkhuba yakhe nanokuthi wafika emncanyana emncane ingane lo fanele ngane la ekhaya njoba umngane kaSibusiso nje bebonda noSibusiso ngimphakela behlala naye asike iduze nazongitshela la azongifaka kuma CV angitshela ukuthi mina fanele ngithandane naye leyo nto ngibona ukungithela ngehlazo elikhulu kabi ngoba nathi nabantu ababukela abalalele nje bethola ukuthi ngikhuluma ngomaster nje mina sengakwazi ukuthi mina ngilale nabafana abasuke bezoqasha la kwami so nomuntu sengasuka azowenza lento ayazoyikhuluma lento ayikhulumayo ukungehlisa isizungu nje lento ayenzayo. Hayi mina ngempela lento ayikhulumayo umfana bengimthembe kanje bengihlala naye egcikeni usa ngazo ungithatha azongidetha kuma TV ezongitshela lamanyala angitshela wona ukuthi uyangithanda mina kubeni ngimthathe sokumntana nami umngane kaSibusiso ayabo nje ngiphoxeke ngempela nje lento ngichazile mama nami ukuthi ngiyaphoxeka kwangempela nje yabo nje ungithele ngehlazo bona bangathi nje egcikeni uzophoxeka kodwa abayohlala nabo kodwa ke mama ngoba ke sekuze kwenzeka lento isenhlizweni ngeke ngikwazi mina ngeke ngivumelane nalento oyenzayo ngeke ngivumelane nento oyenzayo bazongibuka bathi nabantu balegcikeni kade bekubona wena upheka uthulula la egcikeni mhlawumbe ukucacisa yini akuchaza ngayo nje ukumbuke lapha noma sumcabanga indlela nje yakhiwe ngayo mfowethu ngathina ngimbuka nje na uyangijabulisa kunento engijabulisa nali ibhadi ngathi ngawo umuntu engahlala naye kodwa usibusisa ngathini weJehova lapha mhlambe siqhubeka naye usaqhubeka weJesu usaqhubeka uma ngibuka mina khonto ekhona ngapha susi mina ngikuphayela ukudla nje noSibusiso nje ubona umama wakwakho nje manje mama umucabanga wena umbone njani wena mhlawumbe umbone soba noma mhlawumbe ucabanga ukuthi konke ayibhemile ngiyamsola akayedwa ngiyasola khona lento ayidlile so lincika ngabe ibhema ngincika awuphuzanga incika hayi mama hayi ngiyasola ngathi usungenincikile so mama ngoba ukazi ukhulume kanje nami wena ubungihlonipha ungibiza ngomba njengoSibusiso nginenzela yonke into ngithatha sokumfana wala ekhaya angithi ke lento mama nangendlela nawe ubungihlonipha ngayo ngoba uwenza yonke into la ekhaya wena awuzenzeli ngoba ubona ezenzakalelayo yona ingako nami noma kunjalo ufuna ukuyicontrol mntana nami ngimdala kunawe ngabona into eyikhuluma kumina
nginikeza esinye isithombe ususona kahle kahle wena usafuna ukukhokha irent la ekhaya susekhwala lamaqhinga usufuna ukuza nawo akunjalo mama akunjalo uthini bafu uzoqhubeka uyikhokha irent makunikeza isithuba noma uthathe advantage ukuthi mina ubaba wala ekhaya uyazi vele ukuthi akekho ngihlala nezingane kodwa nangase nje angamukele inhliziyo yami ingakhululeka ngeke ngikwazi ukwenza lokho ngoba sosingabe ngizehlisa isithunzi la ekhaya bafu kade bekubona wena wehla wenyuka namantombazane susi kahle kahle mina ngizehlisa isithunzi bafuna umuntu wesifazane omunye anginayo o-straight bafu nginayo umuntu esifazane engijwayele bakabe khona aphinde ahambe unabo hayi ukuthi unayo unabo owami bebephuma bebaningi mhlawumbe ubushanga 5 noma 6 amantombazane bengiboni ubuso obuhlukene la amantombazane angithi-ke ingako bobona kanjalo sometimes mama ingoba bengisabheka umuntu engingaba serious naye ngiyabona bonke laba babo-6 pho wena utholanga muntu nje kulabantu abawu-6 obukade befika akekho o-serious ngempilo mama manje kubona-ke labantu wasibona sifune kuze kumina uzotshela mina mina ngibona kungilulaza nje lokho labo babona njengoba ngisho abekho bona ungehlisa isithunzi abantu engingahamba nabo ngoba le nto nobuyenze emini kabha bebuka bonke abantu la ngaphakathi egcikini okay bafo thini masebeza into kanje mama nawo sisakubudlelwane mama ukushuza uthini uthi cha wena ufuna ukuqhubeka ube umastenda ufuna ukuba umuntu wakhe mina ngifuna ukuba umastenda kuyena angihlonipha ngale ndlela bengihlonipha ngayo hayi lamanyala angibizele wona la ukuthi uzongitshela ukuthi mina sefene mina ngilale naye mina mase bona mina usebona intombi mina ngimsesoke nganala ekhaya mina njobe ijwayele usibusise baba ngani bafu uyaweza anginayo nje imizwa yakhe nje akuthi diki awunayo ingane mina awunayo imizwa yakhe nje lokho anginayo imizwa yakhe akuthi diki uyakhonza mama yebo ngiyakhonza ngiyakhoza kakhulu lento ayenzile nje ungithele ehlazweni ngoba namakhola angibuka nje lapha kwi-CV engibizele la ezongitshela lamanyala akhulumayo ezongitshela uyangithanda mina susufuna ukulala nami mina hayi bafu ungathina amazwi okugcina nangu mama uyakuphika uthi cha yena akekho nje lapho akakuboni nje kanjalo uthi esingcishe ngathi uthe u0 but angisho njalo amazwi ami engingawashiya umama oyisontelayo nje mina abantu bathi nje sebethi lokho bengimtshela bona hayi ngoba bengidlala yebo izwane bekusenhlizweni kuyiqiniso ngajabula mhlawumbe nangaphinda akucama ngisise kahle lutho ayengikhoza mina ngizicabanga ayikho nani kodwa nje kusenhlizweni hayi nje fanele ukuxolisa nje kumina kulento oyenzile fanele ukuxolisa nje ngiyekisa into zami engizenzayo uzongibizela la kwa-CV uzongitshela lamanyala ongitshela wona ukuthi uyangithanda mhlambe kuba umbizele eceleni bayabuka nje nabo bayabuthi hawu ngikade ngifuna bengikade ngihlalele kumbizela ecaleni kodwa manje ngisaba phela umastandi wami ingako ngithi angize pho sathi ibisini sozongibizela ku-CV na lokwenzile mhlambe kube benikhuluma nobabili mama buzo bengeke ngikuvume lokho mntanami bengeke ngikuvume nje naye wazi kahle njengoba engibizele la ukuthi nje into ebengeke ngize ngiyivume le ngoba indlela benginika inhlonipho ngayo engihlonipha uyazazi izinto ayithandayo mama yebo ngiyazazi uthanda ini thanda amakhekhe thanda ijuice yemango thanda ice cream yebo kona uqinisile phela into engiyithandayo leyo cha uyakuthanda ngempela mothi yakwazi ngele phela kodwa bengayitsheli ukuthi kanti bekuthengele lapha phezulu kwamaqhinga ukuthi kanti egcineni uzofuna ukuthi mina ngisandane naye bekwenza impela lokho bekumthathisa ukuthi hayi uyangibusisa ngoba nami bengimphakele mikudliwa la ekhaya wasiyifemini sifana nefamily naye ukuthi bengaboni luso nabe ngiyitshela nje njengoba sibe sihlale ndawonye kudliwe bengitshela ukwenza lokho bengayitshela kanti usemanyaleni angaka ukuthi ungifuna ukungibhola iketi usufuna ukungena ngaphansi kweketi mama amazwi akho okugcina ngci ufuna ukwasho manje sesiyavala manje babukeli siyanithanda kakhulu niyabona ukuthi kunjani eAfrika yonke hayi mina amazwi okugcina ngifuna ukwakhumula ngifuna lengane ixolise nje la kumina ixolise la phambi koLukhuza kwi-CV ixolise nje lento eyenzile nje angazi noma ibhemile noma idla incika noma kwenzakalani sengiyibona nje isithunzi sami ngathi sesehlile Nengabe uyaxolisa nje ngoba nje abazalwane engikhonza nabo bengibuka kuma CV ngizokhuluma amanyala nje la ungibizele wona la ungelisha isithunzi nje wangiqeda nje cela uxolise nje cela uxolise ngincame ngihambe kwakho ungixoshe kwakho ngoba lento isenhlizweni sungamane uhambe ngamane ngihambe ungixoshe uhanyiswa ukuthi awufuna ukuxolisa yebo ngingixolise bathi habe na imhlola yambo ngixolise asungamane uhambe ngempela yebo ma waphela manje lento oyigolozela uxolisa ukuzehlisa ngoba ngiyasola sesikhwaya lento oyidlile sothi ayihambanga kahle egazini lakho usungazi uzogambela kumina ngimdala ngoba semayi angiphazamanga bandla lento sopha bafu
hayi susungamani Ewu Africa yonke niyayibonela ukuthi kunjani emhlabeni kaNkuluNkulu siyanithanda sorry my brother sithemba ukuthi kuzolunga kwenye indawo noma mhlawumbe umama usazoshintsha umqondo lutho nje lutho akho umqondo engizoshintsha hayi asibesithembe bafo mhlawumbe awukho umqondo engizoshintsha lo sengikushilo nje ukuthi nje gede indaba zokulala noma neziqashi yona into engazwani ngimiyeke yena ngizamane ngiyi mina ngifana nomzali ke nje behlala egcikeni lapha kwami ngifana nosunguma wakhe ngiyona konke kwakhe ukudla bengakuphakela ukudla bengakuphakela ukudla uyena obedla lapha kubili ubekathengeke into ezimnandi nje bakadesho nje ubekathenga u-ice cream yabona ukuthi bungaphephile bengakudlisa nokudlisa bengaphephile ngempela ngoba manje sengiyabona ukuthi sosi bekuyindlela vele zokungena lezi yizona indlela kahle yizona indlela bengena ngazo lezi mase ngu-ice cream mina bengithatha ukuthi ngoba vele uyingane yala ekhaya uyathenga nje usidlile manje usemaqhengeni hayi kulungile mama ngose sizwile impendulo yakho nawe bafu izwile impendulo kamama kodwa usanethemba wena babukele niyabona ukuthi hey ungahamba udla yonke into udla into yesiqashi kade sikufakele i-love potion lapho sifuna ukuthi ube in love na hayi